Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaJona umprofete, sahluko sesithathu, ivesi lokuqala kuze kube ivesi leshumi. Kuleyo mihla izwi lenkosi lafika kuJona umprofete ngokwesibili lathi, suka uhambe uye eNinive. Kulelo nxuluma elikhulu ushumayele khona lokhu engizokutshela kona. Wesuka ke uJona waya eNinive njengokuyala kwenkosi. iNinive lalingumuzi omkhulu kakhulu, ukulidabula ngezinyawo kwakuthatha izinsuku ezintathu. uJona wayisengena emzini, wahamba ibanga losuku olulodwa. Wamemezela wathi, sekusele izinsuku ezingama40 kuphele bese libhujiswa iNinive. Abantu baseNinive bakholwa kuNkulunkulu, bamemezela ukuzila, bagqoka ingubo zenzilo, abakhulu nabancane, izwe lonke lazila. Izwi lafinyelela enkosini yaseNinive, yesuka esihlalweni sayo sobukhosi, yakhumula izingubo zayo ezinhle, yembatha ingubo yokuhlawula, yahlala emlotheni, yakhipha isimemezelo eNinive, yayala abantu bonke yathi, ngumthetho wenkosi nezikhulu zayo ukuba kungabi bikho umuntu nasilwane nankomo namvu okunambitha utho, makungadli kungaphuzi ngisho namanzi, kepha abantu nezilwane konke kumbozwe ngezindwangu zokuhlawula. Abantu bakhale ngamandla abo onke kuNkulunkulu. Yilo nayilowo aphenduke endleleni yakhe engalungileyo nakubo bonke ububi bakhe. Kungaba mhlawumbe uNkulunkulu uzobuya athethelele, athambise ulaka lwakhe olwesabekayo, angabe esasibhubhisa. uNkulunkulu wabona ukwenza kwabo ukuthi baphendukile endleleni yabo embi. Wayesebahawukela abantu, waphenduka wahoxisa okubi ayithe uzokwehlisa khona, akabe esakwenza. Thandwa zami, uma sibuka le ndaba kuyavuka kumina umusa kaNkulunkulu. Ngibuka uNkulunkulu evusa umusa kuqala kuJona. Kakade ubesemthumile, kodwa uJona akaze enza njengokucela kukaNkulunkulu. Mangithi ngibuka umusa kaNkulunkulu, ngifuna ukuthi ngibuka uNkulunkulu enikeza uJona ithuba lesibili, ethi kuyena, ake ubuyele lapho engikuthume khona uyokwenza umsebenzi engikuthume wona. Uthi kuyena, suka uye eNinive. Sukuma sengikuxolele, buyela la ebekade ngabe ukhona. Yabona, ngibuka le nkonzo kumina kuvuka ukuthi nangu uNkulunkulu enginika ithuba lesibili. Nangu uNkulunkulu engibuza ukuthi, Thembelani xoshwe yini ekhaya? Nangu uNkulunkulu engibuza ukuthi
sengoze ngigugele intabeni angigoduki ngani, sengaze ngigqoke kanje sengathi anginalo ikhaya, sengaze ngibe inhlekisa, sengaze bonke abantu bangidabukele engathi anginakhaya. Kwenze njani? Khona abanye abantu esihlangana nabo emgaqweni sibadabukele, khona abantu esihlangana nabo empilweni sibadabukele engathi abanamakhaya, engathi bayahlupheka, kanti bayihluphekisa bona. Goduka ekhaya, goduka uyozehlisa. Yabona ithandwa zami, khona abanye bethu sixakekile ngoba asifuni ukutshelwa. Khona ingane eduba ikhaya ngoba ayifuna ukuboniswa. Khona ingane engasagoduki, yakhetha ukuyokipita, yakhetha ukuyohlala emafletini, yakhetha ukuhlala ibe yinhlwa ngoba ayifuni ukufundiswa nokufundiseka. Balekile inkonzo yokuhlala, balekile inkonzo yokubuyela ekhaya, balekile inkonzo yokwenza izinto ejabulisa uNkulunkulu. Yazi khona into esiyikhohlwayo njengabantu, ayikho into ebaluleke njengokujabulisa umzali esaphila. Asingajaha ukufuna ukumjabulisa eseshonile, asingajaha ukufuna ukumjabulisa ngokuthi sibulala isilwane sithi ma ngicela ukubonga, ma ngicela ukwenzela ukuthi. No, mjabulise phila. Akake nje ajabule phila, akake amemezele abantu bonke athi kodwa lengane ingenzani, kodwa wazi wangijabulisa usibanibani, athi emntanami akukho engikufunile ngangakuthola ngenxa yakho. Inkonzo engihleli kuyona kwamanje inkonzo yokubuyela ekhaya, inkonzo yokubuyela esimeni esihle. Ngihlala kanjani nabantu engihlala nabo kodwa umndeni wami nezingane zami ilambile? Khona abantu abasahlali nemndeni yabo, izingane ziyahlupheka. Yes, ngaxabana noma wabo, yes ngaxabana nobaba wabo, angisabondli ingane. Mina ngibhizi, ngithandwa la ekhaya njengo stepfather, njengo stepmother, kodwa emumva bayakhala. Kwesinye isikhathi khona inkonzo kumele siyicele uNkulunkulu, inkonzo yokuzihlisa, inkonzo yokuthi hayi impela ngihleli nawe, ngiyajabula, ngiyabanakekela abantwana bethu ofike nabo, kodwa bami banakekela ubani? Mina everyday ngivuka la bangibiza ngobaba, kodwa bami abakwazi ukuthi baba ngoba wena ubafuni, abakwazi ukuthi baba ngoba bekho la, abakwazi ukuthi baba ngoba sewungixoshile, sewubancishile ithuba lokuba bahlale nami njengobaba, njengoma. Inkonzo evuka kumina inkonzo methi uNkulunkulu sukuma uye la engikuthuma khona. Shokeni okwesibili kuthi khona izinto ezizenzayo ezamaphutha, kodwa sibuyele nemumva sibone uNkulunkulu ngeke asize nisiqale kabusha. Inkonzo enye engiyithandayo lithi izwi likaNkulunkulu, uthe sememezile abantu balalela. Ayikho into ebuhlungu njengabantu abangafuni ukulalela, ayikho into ebuhlungu njengabantu abalinyazwa inkani yabo. Umuzi umuntu kuthiwa usibanibani kahle kahle ulinyazwa inkani yakhe. Lona ngabe kade izinto zi-right, ngabe kade izinto ihlanganile, ushawa into zakhe. Yabona ukuba usibanibani uyalalela, yabona ukuba usibanibani uyazenza izinto atshelwa zona, ngabe akulimala abantwana. Khona abanye abantu kuze kushaywa abantu ababo ngoba bona banenkani, athi uyozwa ke usuzwa ngokukhala kwengane, sibone ukuthi ngeke yini ulalele uphenduke.
ngiyayithanda mina lenkonzo asinika yona uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu nenkosi imbala yakhumula ingubo zayo ezinhle, yagqoka amasaka, yahlala emlotheni. Yabona khona inkonzo ebalekile, inkonzo yokukhohlwa, inkonzo kamina. Yabona abantu abaningi bashawa inkonzo kamina. We mina ngisoze ngakwenza ukuthi, we mina ngeke ngatshelwa uSibanibani, we mina nginje. Ingakho izinto zisilimaza. Indlovukazi yezwi la ibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele, sinika amandla nomusa nothando negracia likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.